Yebo, ingenezo wethu impela sibona lapha nokumculi kaMaskandi ke Mfezi Emnyama nje bese ededele umsebenzi wakhe kumusha ngaphansi kwendiya ohlose ithi ke isilima ke semvelo njengoba ke usuphumile ke abantu bewujabulela phana ke kuona ke ama-online stores bafethu ngaphandle basikhuluma kakhulu kwingciba ngiqala nginibingelele kuyona ke imbuso City MTV City nje mawusaqala ngone kuyona channel yake wenza kulungele uciphize usubscribe na notification bell khona uzithola zonke izindaba ke eshisayo nazo ke ezitrendayo. Hayi ke wingenezo wathi impela sibona lapha kumculi ke kaMaskandi kodwa baphansi ke nquthu ke Imfezi Emnyama njengoba ke sikhiphe ke umsebenzi wakhe komusha ngaphansi kwendiya i-album yesihloko sithi isilima ke semvelo bafowethu impela ke lo msebenzi bokulindela ukuthi ke uphume ke namhlanje ke ngo-12 ke emini kodwa kwawu impela ke belungu bathe cha impela ke le album ke ishisa kakhulu ukuthi ke abalandeli nabathandi bomculo kaMaskandi ke bangalinda kangaka awuthi thina sifisane sikwenzele lo sudedile nje kusaeli bafowethu impela lokhu ke kube izindaba ke ezinhle kubathandi ke bomculo njengoba ke impela bebuka bewuthasela kakhulu wona lo msebenzi njengoba ke efisharishe ke amaciko esigaba lapha ke Zimnike uLindane Gumede umnyovu kuzoba naye Spirit winganiza kwethu impela ke mawukuthi bongakayibonile album bafowethu impela ke sinjalo singenile isi-on okwakho nje ukuthi nje ugijime phana uyobheka India hayi bafowethu impela ke umlilo ke wodwa ke lo awukhiphile ke we-album ke bafowethu mina ngimboza City MTV ngithi nje ke ngihlabe phasi ngedolo ngithi nje ayibona nakuyona ke video elandelayo.